Emakhosini ke sanibonani ngani ukuthi nikelela omkhulu wasemakhosini nikelela indaba ehloko ngofazi negame mfumela jeje sinya sokugcina imina ke le inkosi yamajaji kwabakhulu kwezokuhlola kwezokushaya umhlahla nase kwelapheni yonke into siyenza ngokushaya umhlahla oqala noma ukuvula kakhulu sibambe la ngani ukuthi please do make sure you do like, you subscribe on the video. Kamkhulu Makhosi ubheke nalamanye amavideo angisawaposti kakhulu but inamba kusase 0728871995 indawo kusase ikhona eThekwini kwaMashu la ngitholakala khona unless ngihambe ngaye emakhaya ngiyomba imithi noma kukhona ngiyokwenza kwanongoma but isikhathi esiningi la emzini sisilungu ngitholakala khona uyobona kubuzikele nzonke ubuhlalo obumnyama obani Makhosi ukhona obuzile la on the previous video ngiyafunda la ngifunda ama comments ngingxolela ungathola isikhathi ngiye lo muntu ayathanda ukuthi abe busy ngokusuke kuzosheshe kusize la empilweni kakhulu ubuhlalo obumnyama nganza ukuthi busiza ekuthenini noma ubani obezinjini isikhathi esiningi kusuke kusondele kakhulu isidalwa esuke sesisidala kakhulu phezulu isimo sempilo yakho busuke busho umuntu lomdala kakhulu noma isidala esidala ikakhulukazi biyamele kakhulu abalozi biyamele kakhulu ithunywa lezinamandla eziphatha ubumpande lobujulile kakhulu ikakhulukazi labantu abephatha amabutho izizwe yini labantu abedonsa ngobulosi lobunamandla kuyaye kube lokho that's why la izangomeni kuyaye kuthiwe ubuhlalo bomnyama abungaqokwa umuntu osuke esasemusha emngomeni up until azavelezelwe even noma ezofaka ebhandeni lakhe lelifaka la okhalweni abanye ubuhlalo obuthize kuyaye kubanjwe ngoba busuke buza nezimo eziningi ezinzima uma ngabe kodwa usalalela usezwa ngempela emoyeni nasegazini kuwena sikiyeke nje lokhu ukuthi mhlasimbe kwenze kanjani ngoba phela abantu baye bethathe ngendlela zabe inganingi kodwa ubuhlalo bamakhehla kungenzeka futhi bufike nesalukazi esasimbethwe amakhehla kakhulu noma esaziphatha lezi khwama ezinzima uyasazi isangoma esasi-strong kini yayazi inyanga yayi-strong kini ngoba lobuhlalo obujulile abuye uthi uzogcina ekutheni mhlasimbe mbathwa kuphela izangoma kuphela kepha kusuke kunesimo esithize imimoya ethize mayifuna kufana nejazi enjani elimnyama sondela labalozi kusondela lamajaji ezulu kusondela kakhulu inkosi okukhulu kuyisigaba nje esikhulu ne-level esuke i-on a highest spiritual form in other words uma ngabe ulalelisisa kahle ugcina usuyilo muntu oyaye ufike ezingeni isikhathi esiningi ke bavuvamise ukuthi kufakwe ngoba buyangena ezithunyweni kakhulu zentaba bahamba kakhulu nengilozi yomlilo ingilozi yezitha evamise ukusondela nomlilo uyabona mangabe uyayothi umuhleli ukufike lokushisa mhlasimbe phakathi kwesimo sezandla makuzawuphakama lezi thunywa ngoba phela abanye abantu abazi ukuthi kuyenzeka kushisa izandla bengathi igcwala umlilo noma wona ngathi uvutha umlilo ube kuleso simo kusuka umuntu ongazi ukuthi uyisipoki noma kanjani so kusondela leyo ndima bese wembathwa kakhulu amandla mawulandela kahle uyawuvutha uzuvuthe ngisho phansi kwesimo samanzi omunye angaze azibone ephethe isimo sento kodwa eyilambu noma eyisibani phakathi emfuleni lokho futhi kusuke kuyinjula enkulu engeke ngachaza kakhulu ngoba kusuke ukujula nakho okuthize so kuyenzeka ke nami ngiyafanekisela nje ngama highlights athize akenzeka phezulu isimoya kweyami impilo nxa ngikhuleke emanzini ngiyembathiswa bona lobuhlalo omnyama so buyafike lapho ubuhlalo ke nobuhlalo buyakube isigaba esithize esiyasidinga ukuthi umuntu ahlale kusona up until azadluliswe kusona uma usudlulile ke kusona then usubona ukuthi ufaka obunye uma kuthiwa khipha ubuhlalo ungafaki uyabukhipha uma kuthiwa buyisela ubuhlalo ufaka obuthize
please wenze sure ukuthi uyafaka ingane zakwethu. Usase uye umkhulu wasemakhosini indaba engixoxa ngofakazi. I always do a video when I'm on the spirit sokuthi ngichazele kahle ngingagcini semkanda. Olive basasekhona ngisazobenza nizongixolela ngokuhlezi ngingaveli njalo kodwa inina eniyongikhuthaza ukuthi ngisondele kakhulu kulabo live. Ziningi izinto bengisafuna ukuthi ke sithi ukuyikhuluma bese siyazibamba sithi ukugxila kuzona. Niqaphele nje kakhulu uma kuthiwa sathi ubuhlalo obumnyama yiba umuntu ozakwedlula igabeni ezithize. Kufana nalento uma kuthiwa emabhayini uwambathe kodwa bese kuthiwa ibhayi lesigaba esithize noma sabantu abasuke bethize. Yebo kodwa usuke unikezwa yilowo muntu. Uma ungathwasile there is no need kwakho ukuthi ubike laphana esidalweni bese uyakhuluma ngoba suke sikunikelayo. Uma kuwukuthi ufisa ukwazisisa kahle iyana kumuntu osuke uzokwazi ukuchitha inhloli echithisisa nokujula kahle kakhulu emoyeni uzokutshela ukuthi no lo buhlalo zama ukuthi ubenze kanje noma lento zama ukuthi uyenze kanje ukuze kuwena izobamba lesigaba. Niye ukuba ngabantu abafuna ukwenza okusuke kufiswa yibo nendlela abasuke ecabanga ngayo. Yenzana okusuke kuqhamuka ngokukamoya ngoba ave ukuhle. Bese ngibuya ngibeka kule ndima kulabo abasuke sibeka Nkosi yami uchazele ibonakaliso. Ngiyakuchazela ngendlela isibonakaliso esisuke sikuwena kodwa uma ufuna sidiphe emoyeni kuyakusiza nje mntakamkhulu ukuthi ukhanyise futhi uzawukhanyisa njengabantu abasuke bezohlola esigodlweni kubo 300. Uyeke uma ufuna ukula abantu abasuke befuna ukuhlolela deeply bebekwe lapha kulokhuzaneni. Then umuntu I will give you all your time that you need. Kuningi kodwa ke ake sikubambe lapha engane zakwethu umkhulu wasemakhosini indaba exoxa ngofakazi ngigama mfungela. Ukuzibayikakile judge lesijudge isiminya sokugcina. Semphandweni wengonyama nathi sibhejele lezi zitha kakhulu uJehova usasinikile umusa nothando lwakhe. Salokho simile sabakhulekisa lesikhuleka nabo entabeni emagqumeni emathafeni kuphi bayakuzuza ukuphila. Bese kuthi ke laba abanye ngoba abantu bahlezi bengayengamnxanye bengamanzi. Umuntu bayabamba ukuzimisela komuntu ukubona ngaye. Uma lithi izwi khipha inkanyiso noma kuthiwa kwenza into ethize yebo lento iziphiwo but angeke sisuke esikhathini esithize thola ukuthi le mithi kufanele sikunikeze yona akayikho. La sesilungu nefanele siphume sokulokhuzana sika lento ingaka bese sihamba sikutholela into ethize hamba uyohlala phansi. Mawufikela ekhaya umuntu wakho ungekho hamba umuntu sikugqulele sikuhlanganisele makufanele uhlangane ngaleso sikhathi. Ongahlanganiswa ngaleso sikhathi uyawubuye ulande ngesikhathi esithize ngoba imithi nemithi isuke nemigomo nemibandela kufana nesiwasho. Iwasho ethize lakhe ke umkhulu wasemakhosini iwasho zakhe zonke zima ngalendlela esukufuna iwasho futhi zonke iningi izibiza o300 la ekhaya. Lezi zitha kuphela ibizo 350 nakhona kuya ngokuhlukana. So ngicela ke sibambe lapha engane zakwethu niqine kakhulu kulobuhlalo bomnyama nibambisise ekuthenini buza ublock izitha futhi buza umisisisa kodwa mawubambe ngendlela okusuke kuyiyona buza kuyivimba izitha uzoba umafohla uzoba umavula kuvaliwe emzini yamanye amadoda dakho kuluku umnyama kubo kodwa yamukela ngendlela okuyiyona nami ulwazi lami lolu engiwambulelela khona. Kunakwenzeka ke kuthiwe wenza into ethize kunakwenzeka ukuthi uyemisa kanje. Kodwa buyayibambe leyo ndima ngoba uma uzofaka kwesinye isikhathi kungakafiki lesikhathi ekusiso noma kungenziwa ngezinto ezithize ngagcina ubaya amasiko athize buyayibufake engozini ugcina usuphithizelelwa impilo. Yabona ugcina usuphithizelelwa impilo kanti bona kusuke kuqonde ukubamba le ndima yamandla bese kuwethwesa wena impilo. Uma ngithe sathi sichitha inhloli wakuphosa akutheni na ukwenza into ethize bese siyokushonisa emanzini bamba leyo nto ngane zakwethu. Please ungabalisi empilweni
We are not here ukuthi sigwilike ngani, we are not here ukuthi kodwa uma sibeke umgomo usukubekiwe, uma ukuthi kuyakusinda ukuthi ubambe usizakala enyangeni, bakhona basuke bebiza less than that, but uma uzoya ngalokho ukuthi inyanga iyakwazi ukuyenza leyo nto, mina i-guarantee kokamuthi. That's why uyothi noma usuhleli once wathi awunamali, angeke ngize ngisakulokhuzana ngisakunikeza ngokubambisa ethi bamba lokhu nalokhu lapha eyiwashweni, ngenzela nokubona ukuthi uphuthele yini, ukuze singagcini sesize sifika kule ndima ekuthenini manje sesikuthumelela ngezinto ey'thize ukuze uzobuyisa lezi mali. Kodwa futhi uma u-right umuntu othembekile siyakubeka. Uma-ke uzoyithesta inyanga kulungile, ungafika sikunikeze sikubambisele nje kahle. Ngike ngayibeka leyo nto ngabona ukuthi abantu abaningi kuyabaxosha ukuthi bazolashwa belashwe mahhala, kodwa uma sengaze kungabuka lapho no, abantu abaningi abanakho ukuthembeka. That's why inyanga sizathatheka phansi-ke iy'ngane zakwethu, ingoba ayisayisebenzisi le mithi enzima, ayisayisebenzisi le mithi ukuthi ibuye isiqhilaze abantu abasuke bengenzi kahle. That's why sekune-lacking yokuthi uma ulahlekelwe iy'mpahla kumuntu manje kusakwazi ukuthi itholakale ngoba abasenayo le mithi ey'suke inzima. So-ke ukuze-ke uma uzofika kwezinathi nje kwelakithi, cha Nkosi yami, asize singathandi ukuthi kuze kufike lapho, kodwa awube umuntu lo thembile nomuntu ozaziyo mani ukuthi ufunani la empilweni, ulibambisele libanga. Siyahlola, siyabhula, siyachaza okuningi. Nibambe-ke ngane zakwethu, ungeqi umthetho osuke ubanjiwe. Kuyenzeka uthole ukuthi sokweqa umthetho ekhaya, sowuphithanela usubona usuba umuntu oduba ikhaya, kanti weqe izinto ey'ningi. Ugweme futhi ukuba umuntu ohlezi u-stuck on a negative thoughts, noma ohlezi u-stuck ey'ntweni ezisuke zizimbi. Umqondo wakho mawus-fully focused on a positive mindset ey'ntweni zakho ukuze uzoba right. Noma bengathi wephatha umuthi sekunjani kunjani, bengakuthembi wena, stick on your path ngoba wena usukwazi ukugezeka komuntu. Phatha umuthi kakusho ukuthi umubi, wenze njani kuphela usuphila womunye umuntu right. Makhosini amakhulu, usenjani? Number 072 887 195.